Abangaphezulu kwezinkulungwane ezimbili abantu abasale eDengwane ngesikhathi kuhlasele izikhukhula kumkhandlu dolobha iNelson Mandela Bay. Izakhamuzi ezikhahlamezekile ezikhoseliswe ezindaweni zesikhashana zinxusa uhulumeni ukuthi ungenelele. Zithi sekuyisikhathi eside zibhekana nalenkinga yokungenelwa ngamanzi ezindlini uma kunemvula. Uncedo onoluvuya ngalifumana if ndinofumana i-material, wonke umuntu olapho uDanyelo uba sinofumana i-material kube right, ngoba if asincedakala sophinde sibe lapha kwakhona ngoba imvula iyafika. Le ndawo sikuyo inyokonyoko iminyaka silapha ingapha kwe-9 years. Always i-councillors zalapha nabantu balapha, they always promise, bane-promises engaphiliyo. They have dead promises. So we're sick and tired of being here. They must make plan, government. Le mvula iphazamise namabhizinisi kule ndawo. Business yami ayihambi kakuhle. Amayeza wami amoshakele endenza ngawo ibusiness endinceda ngayo abantu. Ndiqasha itransport ukubheka eCremochis uyokha amayeza ukwenzela into yokubana ndisebenze. Iinkukhu zami zifile endenza ngazo ibusiness endizithengisayo zifile. Zingama-21 izigceme ezikhahlamezekile kumkhandlu dolobha iNelson Mandela Bay. Iziphathimandla zithi-ke abekho abantu okubika ukuthi bashonile kule mvula enamandla, kanti zithi zisiqaphile isimo.